Sanibonani nonke. Obingelelayo uSiyabonga wakwaMalinga. Ngaphansi kohlelo oluthi Phumela obala. Sesiphinde sabuya ke nolunye udaba nalo olungeluhle neze. Woza nendlebe size nendaba. Incwadi yethu ke yanamhlanje imi kanje. Bhuti, ngicela ukungazazisi igama nesibongo. Ngingowesifazane, ngineminyaka ewu-23. Ekhaya ngihlala nobhuti, nomama kanye nosisi omncane. Umama ungumuntu othwele ngenyoka futhi akakufihli lokho kithina sizingane zakhe. Siyakwazi sonke nje ukuthi ekhaya kunenyoka, iyona ekhiqiza umnotho. Isizathu esingenza ngibhalele lapha ekhaya ukuthi ngisola sengathi ikusasa lami seliphele nya ngenxa yayo lenyoka kamama. Yonke leminyaka eyadlula bengihamba umkhosi womhlanga, kodwa ngibona sengathi kulonyaka ozoqala angeke kwenzeke lokho. Isizathu, lenyoka kamama ibilokhu ilala nami kusuka kulonyaka ka-2025 uqala. Ngangazizwa kahle ngenyanga ephelile, ngahamba ngaya ekliniki ngayo-check-a, ngathola ukuthi ngikhulelwe. Angikaze ngilale nomuntu wesilisa selokhu ngaba khona emhlabeni. Into ebilokhu inginyukubeza nje iyona lenyoka kamama. Ngithi uma ngimchazela umama ngalolu daba ukuthi lenyoka ilala nami, evele engiphikise ethi akukwazi ukwenzeka lokho, kusho ukuthi mina ngisuke ngiziphuphela nje. Kunzima impela, angazi ukuthi ngizothatha ini ngihlanganise nani. Kwanguyena umama, angazi ukuthi ngizomtshela ngithini ngalento. Yingakho ngibone ukungcono ukuthi ngicele usizo lapha ekhaya. Kanti sikuphi lapha bafowethu? Sikuphi ngempela? Seyilizwe leli. Hayi ngeke. Engathi kuqala kuya ngokuya kuba wesi kakhulu. Bafowethu, indaba ikanje. Ngibona ngathi siya ngasekupheleni, kodwa indaba imi kanje. Benginesicelo sokuthi imbono yenu bafowethu, sizocela nje imbono iyona esiza kakhulu, ngoba kungasuke kuvele umuntu ozoqhamuka nombono, umbono ongacosheka, umbono ongasiza kakhulu kulesi simo. So siyayihlonipha kakhulu imbono yabantu. Uyiphetha uthi usisi, ngiyobonga kakhulu uma ngabe ngiyolithola usizo, ngiyoswela ngisho imilomo ezinkulungwane yokubonga. Ngampela angazi yini okumele ngiyenze. Kusuka manje ngizibona sengathi ngilahliwe umhlaba wonke. Ngiyabonga. Hayi kulungile bafowethu, kulungile. Akusilinde size ukuthi athina ama-comment enu. Mhlambe kukhona esiyophuma nakho. Siyabonga kakhulu. Ungakhohlwa nawe uma unodaba ofisa ukuphumela obala ngalo, uvumelekile ukusibhalela. Inamba uyayithola khona lapha phezulu kwi-channel yethu. Asibonge, siphinde sibonane.